Sikubingelele sikwamukela mlaleli. Siyakwamukela ku-YouTube channel yethu entsha okugama lami Khubalo Lami. Siyacela-ke wenze ukulungile, like uphinde futhi usubscribe. Namhlanje-ke sobheka inyanga enkulu yaKwaMhlaba Yalingana, sichazele kabanzi esileke saThekwani kanye nawo Thekwani. Nanko. Yes. Mina kimi lento ngayifundela ukuthi ikhishwa kanjani. Baningi bayahlanya lapha. Sisuke sikupho phela mina ngisazi sisehlathini. Sisehlathini noma ngabe yabona lapha emfuleni. Yes, emfuleni, yes. Yeah. Ngasemanzini mhlawumbe kube Yes, yes. Ngiyahamba mina ngithatha imoto yami ngifaka ngigcwalisa imoto isidleke sakaThekwani sikhulu kabi. Lapha kuphuma inyoko, kuphuma ikhova, kuphuma yonke into lapha. Mangivalile, mangifike nomuntu wami lapha, ngafika ngavalela lapha eminyango lapha na. Faka ngincane. Akuphumi lutho lapha. Kuphuma inyoko ezigijima lapha kodwa ikhova phakathi yonke into ngiyayibamba. Ngibuye nabo. So ke le yanto mongaya kuyo uyele ngobuso kanti lapha uphila ngakahle uzohamcosha amaphepha. Amcosha amaphepha. Yeah, insizwa le yakuThekwani. Oh. Nisebenza ngawo ngiyazi uThekwani. Mana ongihlanganisela uThekwani nesikhova. Nihlobana kanjani la? Lapho ke uThekwani yedwa, isikhova sisodwa. Yes. Inkinga isikhova sithola indlela. Sikhona isikhova uzosithola singenamathumbu. Isikhova singenamathumbu. Uthola kunethumbu elilodwa. Isithakathayo lethi tshwe. Masibona sinqamulayo leso. Isiqhamuka sithi tshwe. Yes, phezulu komuzi. Ya phezulu komuzi. Paso. Singozi. Vele ikhova zehlukane kanje. Zo 3. uThekwani ayikho into lapha angayifaki. Uyasuka eCape Town nothatha izinto eCape Town azofaka lapha. Asuka lapha eMozambique leyo landa umuthi eMozambique uzofaka lapha. Asuka eSwazini, asuka yaphiniphini yonke indawo. Ekhandela kodwa indlu yakhe hayi ngokuthaka. Lapha na kodwa egcineni uzobeka inyoka phezulu azogada. Oh nina ngomnyanga ke senikwazi ukuthi nilande lapha. Siyakwazi ukuthi lapha uze nithake ngalezi zinto. Le yanto le masilandele yanto le iyona lento sizosebenza ngayo. Oh niqhunyaniswa ilokho noThekwani. Indlu kaThekwani kumafukufuku ulayishe yonke into lokulapha na. Ngongo lokulapha. Lokulapha. Uma ufuna ukuthola umuthi kuThekwani, uma uthola amazinyana akhona, amaphuphu yakhona. Yes. Ukuthatha intambuthi. Usinga lo lwa. Ngoba uzolanda umuthi. Uzowubeka la. Maye ungaqaqeki le yanto le yapha. Phenda kulanda umunye umuthi kuzawubeka la. Phenda kulanda umunye umuthi kuzawubeka la. Phenda kulanda umunye umuthi kuzawubeka la. Uthi ufika lapha uthi sekuqaqekile. Lo muthi lo uvula kuvaliwe lo. Mana ngenzela ukuthi siphinde kahle le. Nansi ngizwa kahle khona ngingayizwa impela kahle khona ngizwa kahle. uThekwani inyoni uThekwani izibe nencekela. Yes. Kuba ngazuthi ihlobana nobuthakathi nje mase siyathola ukuthi uma yakha indlu yayo isidleke indlu kaThekwani iyenyoni biswa ngesidleke. Ilanda zonke izinto othola ukuthi lezi zinto ezakhe lapha izinyanga kululu ukuyisebenzisa. Kodwa kunokwesaba ke ukuthi ke awukwazi ukuyothatha indlu kaThekwani uma ungaqinile ungafundisiwe ngayo. Right, nawo omunye umuntu akhuluma ngawo. Uma ke usufuna ukuthi uThekwani akulandele umuthi owavula kuvaliwe, uthatha usinga kangathola amaphuphu. Yes, ufica iphuphu lawo, ichwane kaThekwani. Yeah. Ufika ulibophe uThekwani esahambile uyovuna ukudla ulibophe la onyaweni ulithi ntsi ngosu ulibophile lizolokhu likhala mayifika uThekwani ebuya ufica ingane yakhe yakhala. Uzolanda umuthi awaziyo awunikeze uNkulunkulu uThekwani awubeke la kuze uqaqeke lolu singa lo manje ngaqaqeki ulanda omunye awubeke la
lungaqaqeli aphinde alande omunye awubheke la ungaqaqeli oyogcina awulandile maqaqeka la usi ela onyaweni lengane yakhe kusho ukuthi le mithi iyasebenza yonke le mithi wena njengenyanga mina mangifika nje ukuthi uqaqele lokho ngiqoqa yonke le mithi le ngihamba nawo ngiyekhaya sengiyosebenza ngayo ngiphethe umavula kuvaliwe imvelo ukwazi kusho ukuthi uba inyanga kufuna ukuyazi kufanele yonke into uyazi umuthi lo usebenza ngawe umuthi uphilisa wena umuthi lo njengoba silezo ngoba ubona belungu bangafuna izihlahla nemvelo umuthi lo uphefumula ngawe nawe uphefumula ngawe nice one yabona ke le bengingayazi futhi akulula ukuthi ngize ngiyazi okubalekile ihlahla okubalekile izilwane ukuthi isebenza kanjani kufanele kube nolwazi lwazo uzokwazi ke ukuthi usize abantu ngazo izilwane buka nje awubulalanga uThekwani awuthanga ukuthi izoze wena ukuze ukulandela umuthi funa uma uthola ichwane lawo yes phela uThekwani ufike ebusuku lapha mawulanda uyabona nje uma ungaqinanga uThekwani uzofika ushisa umuzi wakho uyoshisa mina lapho uThekwani akanqamuli phakathi egcekeni emzini womuntu ukungcono uzohamba lapha phandle uthi menqamula phakathi lapha something wrong uyalibona leli gwababa lelimnyama thwi elingena umbalo omhlophe uyalazi ngiyalazi limnyama suku alijwayelekile ukubonakala libonakala kalula bhasopa lo nalo lifana noThekwani makhona ethola kanti unikwe idlozi lakho wathola la lizalela khona linamachwane ufika uthatha lo lentambo le ufika wenza njalo liza kulandela umuthi omnandi kabi lizoyiqaqa lengane zifuna ingane yake lezi phili eziphume lapha ngoba iyakhala iboshiwe mina sengenele mina sisebenza akungasebenzi ngobuqili bokugqilaza imphefumulo yabantu sisebenzeni ngokuphilisa abantu sisebenze ngokwendlela yokuthi mina ngifuna uqamba amanga abantu ababoshiwe ngiyabakhipha yes ngoba ngifuna imali yes angeke ngiza ngimbuza ukuthi uboshelweni ukuthi enteni ngiboshiwe ngicela umuntu okhipha umuntu ngiyawusebenzisa yes anginako ukuthi ngabe ngiqamba amanga ukuthi yabona lo muntu ngoba wabulala umuntu ngumkhipheleni kanjani angingeni mina kulozo izinto lezo ukuthi wabulala umuntu kumbe kanjani mefuna ukuphila ufuna ukwenza lokwenza khona mina ngiyasebenza mina yes ngeke mina ngithi mina lo muntu lona kanjani mina ngakuthumelela ijuba lizohlala nawe ekhaya ngilithume ngithi hamba ubaba umsweli lapha yobuka ukuthi uyaphila noma akaphila ubona silihleze phela sisuka libuye kodwa ngifuna ungisukele ngicela udlulise umyalezo angifuni asilungiseni ukulungiswa kodwa ngiyaphinda asike isigubhu semiliyoni asike isigubhu saka 500,000 ngaphandle umsebenza izinto eziningi ngiyakwazi mina ukuthi kodwa ngikaze ngadlula mina ku 100,000 angidluli uma ngabe lento idlula lapho ke ngijulile manje ngawo ngijulile futhi ngayo lento lena ufuna ngijule ngayo cela udlulise umyalezo mina uma ngabe ngisuka la ngiyongena lapha mabakhathazeke kakhulu bethu babumthembu lekelela kuyabheda la kulowo muzi lo suka ngiya kuwo ngiqala ku25 ngiya ku30 ngiya ku35 ngiya ku40 ngiya ku45 bese ngiyama lapho uma ngabe sokukuthi mhlambe ethi umuntu uyazi lapha ngifuna ukungena lapha yasifuna lesasikhundla lesa ngamcharge kumnamo 60 noma 70
Okay, kulungile. Awubanikeze inamba yakho yocingo. Okay, 076 42 45 165. 076 42 45 165. Ugodola lamankankani lona. Wamhlaba lingane phela ndaba area. Ngoba nikeza mama. Yes. 076 22 35 490. Phinda futhi. 076 22 35 490. Asivaleni manje. Izwi elilodwa asivikele abantu besifazane, sivikele izingane, sivikele obaba ukuhlukumeza. Ngicela nidlulise umyalezo. Into ebalulekile operationela bulala isigubhu